wagijimisa abafana bamabhola manje soyakala wagijimisa abafana bamabhola mfowethu. Ngibingelela ubonkosi waNkosi owaziwa ngelinkosi Yefashini emculweni. Abafethu ngithi ake ngiyibonise umsebenzi wami we-album ozayo ukuthi ume kanjani nengoma ezobe zikhona albumini zobe zime kanjani. Ngicela abafethu ngicela nje ukuthi niwuseke ningiseke nje no-download uzokhona ku-YouTube ku-internet uzobukhona ku Facebook nilandele Inkosi Yefashini kuphela Inkosi Yefashini fashion wezulu. So bafethu ngicela nje kanjalo ukuthi nuseke njengoba ngizawumfana nje omncane osafikayo. So ngazi sengiqinisekisa ukuthi album eyophuma ngimhla ka-30 nge-30 July kuyo lenyanga mayiphela. So uzobutholakala internet, uzobutholakala online, uzobutholakala nje vese ku-internet kahle kahle ngabe ku-internet. Cha bafethu ngiyabonga kakhulu, angeze ukwanda kakhulu. Engicela yilokho nje bengicela umsebenzi uzophuma, album izophuma esihlokweni sithi Angel from the Sky. Lo msebenzi ke ngisebenze ngingedwa, khona nje abanye ukhona nje ngisho utho yedwa engisebenze naye kodwa sekuzobonakala masuphuma. Istudio engisebenze kuso istudio sami ke cha ngehlanganisela mina umfana nje ohlanganiselayo ozenzela konke nje uphinde ube engineer Inkosi Yefashini. Cha kodwa ngikho lapho bafisa cha ngiyabonga kakhulu support. Ngicela nuthenge no download ngiyabonga kakhulu. How long?